Bayanda abalandeli beKaizer Chiefs abaphoxekile futhi abakhungathekile ngokuhluleka komgadli uTashreeq Morris ukufeza izinhloso alethelwa zona selokhu afike ewindini lokuhwebelana ngabadlali ngoJanuwari 2025. Okwakulindelwe kuMorris bekuphezulu kakhulu lapho lo mdlali alethelwa ukuze axazulule izinkinga eziqhubekayo zokushaya amagoli futhi alethe umzimba odingeka kakhulu kanye nezinga eliphezulu kumsebenzi wokuhlasela. Kodwa-ke konke lokho akukenzeki. Morris uqeda ingxenye yokugcina yesizini ka-2024-2025 enezibalo ezibonisa lo mshikashika. Udlala imidlalo engu-9 kubhethwe Premiership ku-Chiefs kodwa wangafanele lilodwa igoli, wanganikeza nangoyedwa umsizi. Lokhu kuhluke kakhulu kumagoli amabili awashayele iSuperSport United ekuqaleni kwesizini efanayo ngaphambi kokuthuthela kwakhe kumakhosi. Umthelelo omubi wokuhlasela uhlanganisa ukukhishwa kweqembu kwi-Carling Black Label Knockout ezinsukwini ezimbalwa ezedlule. uMorris ongena sekuzophela umdlalo bebhekene neStellenbosch FC ungomunye wabadlali ababili beChiefs abahlulwe amaphenalty emidlalweni okwenza iqembu lahlulwa ngo-5-4. Lokhu kugejwe epalini okulandela imizuzu engu-120 yokudlala bengenagoli kube isikhathi esibonakala kakhulu sokuhluleka esiqinisa ukukhungatheka kwabalandeli. Ukungadlali kahle kwiligi kumenze wathwala kanzima ukuze akwazi ukuqala umdlalo okuyiphethini ebonakala iqhubeka emidlalweni yokuqala yesizini ka-2025-2026 lapho engabalwa khona eqenjini noma anikezwe imizuzu emincane bambele. Eqenjini elilangazelela ukuhlasela kanye nokuqeda isomiso sezindebe, abalandeli babheka ukungakwazi kukaMorris ukwenza izifanelo zakhe ezilindelekile zibe umphumela wokuhlasela obonakalayo njengokudumaza kakhulu. Ukwehluleka kwakhe ukwakha indawo kanye namathuba okushaya amagoli alindelwe akwenza ngalutho olutheni ekudambiseni ingcindezi kulo lonke iqembu laphambili, okushiya abalandeli bekhungathekile kakhulu ngenxa yomzabalazo oqhubekayo wokuhlasela.